Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Usibhalile namuhla uthi-ke yena unokuphupha ethola umsebenzi. Mhlampe uma kuwukuthi-ke uyahamba kulezo y'nkampani ey'thize noma kulezo y'ndawo efike ecela umsebenzi kube ukuthi uyaqashwa. Lelo phupho lisuke liyisibonakaliso, licacile nje. Okusho ukuthi vele uma kuwukuthi khona umsebenzi owufunayo noma umuntu vele ohamba efuna umsebenzi ofaka ama-C_V, khona la bazokubiza khona. Futhi kuzomele ungalilahli ithemba, uqhubeke njalo ulokhu uzama lowo msebenzi owufunayo. Okanye ngithi-ke wafaka lawo ma-C_V, ufake iy'celo la uy'faka khona. Khona ukukhanya okuzayo ngalapho ekuceleni kwakho umsebenzi. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo sichaza lokhu ozobe ukubuzile nawe. Kanti uyakwazi-ke lapha ku-TikTok ukusibhalela ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona njalo ekuseni. Uma unombuzo ningakhohlwa uku-subscribe.